lana ngizafonela uMayokathi ngizwe ngabe ukhuluma ngami. Hello. Kunjani? Khona njani? Khona ukhuzani okhuluma naye? Ya ngiyakuzwa. Uzwa ngani? Ngiyakwazi nje. Wazi ivoice? Ukwazi ukusuka nokusala nje. Oh. Awu manje Breezy, ngizwa kuthiwa manje laphana ku live wakho ungishayile lapha wathi ngamosha isikhathi nge-golden hour. I-golden hour phela yambo wekawo. Yakho kanjani ngoba bomcina abayinika mina? Hayi, kwakuyami kahle kahle. Oh, uyafika kanjani kimi pho? Yilapho bekufanele ungiphendule khona. Manje ngizwa kuthiwa wamosha isikhathi lapha nemcimbini manje mabekusola ngalokho ukuthi wamosha isikhathi wena uthi wena kushuka nje athi wamosha isikhathi ngoba kunabantu ababemosha isikhathi ngama-golden hour. Ngikasimosha kanjani ngesikhathi? Manje-ke lalela-ke phela mina ngadlala 15 minutes kuthiwa wena wadlala i-hour lonke lapha. Kwaku-right nalokho. Ngoba yini? Ngoba ibhizinisi sami. Angithi uyazazi zizo zonke zinama-nation khona ama-Blue Nation yabo khona o-Bhinga Nation wena isibizwa ngayiphi nation ezakhe izizwe? Kahle wena ngabe kuthi ube induna lapho kuma-Blue Nation ngoba nawo aphethwe yini? Wow, so ubikhuthi abaphiko eMayokathi.